Imini yeSabatha ayibenhle kwabangcwele. Isihloko sale nkonzo sithi uJehova unguNkulunkulu wabamkhonzayo. Incwadi kaHezekeli 3 verse 16 to 19. Kwathi ekupheleni kwezinsuku eziyisikhombisa kwafika kimi izwi likaJehova. Lathi, ndodana yomuntu, ngikuqoke ukuba ngumlindi kuyo indlu ka-Israyeli. Ngakho-ke uyokuzwa izwi eliphuma emlonyeni wami ungixwayisele bona. Uma ngithi komubi uyokufa nokufa, bese ungamxwayisi endleleni yakhe embi, ukuba umsindise, uyakufa ngenxa yezono zakhe, kodwa igazi lakhe ngolibiza esandleni sakho. Kepha wena uma umxwayisile, kepha awaze wakuyeka ububi bakhe nendlela yakhe embi, uyakufa ngenxa yesono sakhe, kodwa wena uwusindisile umphefumulo wakho. Amen. Namhla ngiyafisa ukuchaza kafuphi isimo sokuthunywa uNkulunkulu, noma ukuthunywa ngabanye onkulunkulu, njengokuthunywa ilidlozi. uNkulunkulu ungumoya, kanjalo nedlozi lingumoya. Yonke imimoya uma ikuthuma ayikuceli, kodwa iyakuphoqa ukuba wenze lokho ekuthuma khona. Uma wenqaba ilwa nawe, mhlawumbe ikubulale. Nedlozi uma likuthwasisa ubungoma alikuceli. Uma ukuphikisa lokho elikuthuma khona, lilwa nawe, likubulale nokukubulala. Kanjalo noNkulunkulu uma ekuthuma, ungenzi njengokuthunywa kwakho, uyakujezisa kanzima. KuLevi 20 verse 27 uJehova uthi umuntu olikholwa akavunyelwe ukuba nomoya wedlozi, ngoba abukho ubudlelwane phakathi komoya wedlozi nomoya kaNkulunkulu, ngoba le mimoya inemithetho engahambisani. Kuvamile-ke ukuba kube nombuzo ukuthi njengoba umuntu akazikhetheli ukuba ambathwe ngumoya wedlozi, uma ulikholwa idlozi likuthwasisa, lokho ukuvimba kanjani? Uma idlozi likuthwasisa bese uliphikisa, liyakubulala. Lokho kusho ukuthi uma ufuna ukuphila, akukho ongakwenza ngaphandle kokwamukela okushiwo idlozi. Ake sithi-ke uNkulunkulu ukuthuma ukuba ube ngumprofeti, nedlozi likuthuma ukuba ube isangoma. Kufanele wenze njani? Ngoba awukwazi ukuba ngumprofeti nokuba isangoma ngesikhathi esisodwa. Ngokwemvelo uNkulunkulu onguJehova ungumdali, ungophezukonke, ungaphezu kwayo yonke imimoya. Awukho-ke umoya ongamelana noNkulunkulu. Idlozi lingambulala umuntu onokukholwa okungekho ngaphansi kwaJehova. Kodwa uma uhamba ngokwezimiso zikaJehova, awukho omunye umoya ongamelana noJehova. Mhla ingilosi ingazisa ukuthi ezulwini ngithunywa ukuvusa ibandla likaJehova, njengoba laliqhutshwa uShembe, umqali wendlela, kwadingeka ukuba ngiphume ebandleni engangikulo, bese ngenza lokho engikutshelwa ingilosi. Kwathi uma sengenza engikutshelwa ingilosi, umndeni wangihlasela isimanga. Babika emsamo ngembuzi ukuthi sebeyangikhipha esibongweni sakwaMpanza, ngoba bethi ngendlela engihlubuke ngayo, ukuba khona kwami kulesi sibongo kuzobalethela amashwa. Babuye bathatha umnikelo bayonikela kuShembe inkosi uThingo. Bathi ngalomnikelo ngokwabo bayangikhipha ebandleni lamaNazaretha, ukuze bengazithwali izono zami. NamaNazaretha amaningi babhekisa iziqalekiso ezesabekayo kimi. Abaze bakwemukela ukuthi engikwenzayo ngithunywe nguye uShembe inkosi ilanga. Kepha kwakudingekile ukuthi kubonakale ngezenzo ukuthi angihambi ngedwa, kodwa ngihamba nabasezulwini, ngisebenzela uJehova. Ekuphumeni kwami ebandleni engangikulo, ngachazelwa kahle ukuthi ngithunywa ukuba ngishumayele ivangeli
ukuthi abalemukelayo babone umbuso wezulu. Kwathiwa ngolandela inqubo yokukholwa ngokufundisa abantu ukugcina umthetho kaJehova owawushiya kuMose, waqhutshwa ngabaprofethi, wagcina kithi ngokuvuselelwa nguShembe umprofeti. Esikhundleni seziqalekiso uJehova wangigona, ngavikelwa nguye kukho konke okubi okwakubhekiswe kimi. Angehlelwa yilutho, uMoya oNgcwele wangembatha ngokuphelele. Amabandla ngokwahlukene anemithetho eminingi azishayela yona, kodwa engahlangene nenqubo yokukholwa ebekwe uNkulunkulu. Abanye abazali bayayibalwe nabantwana babo uma bekholwa emabandleni abangezwani nenqubo yokukholwa kwawo. Uma uqhubeka bakuqalekise futhi uqalekiseke. Kodwa uma okwenzayo uthunywe noma ubizwe nguJehova, asikho isiqalekiso esingakwehlela, ngisho esomzali wakho asihlali kuwe. Uma usebandleni likaJehova ngokuhamba ngezimiso zakhe, futhi uJehova enelisiwe indlela omkhonza ngayo, akukho siqalekiso esingakuyekisa ukwenza lokho uJehova othe abamkhonzayo abakwenze. Kumina iziqalekiso engangizinikwa umndeni nebandla lami zaphenduka zaba yisibusiso esibonwa noma ngubani. UShembe uzolwa kanjani nomuntu oqhuba umsebenzi kaJehova, futhi othunywe nguye uShembe ukuthi aqhube lezi zindaba ezinhle zasezulwini? Uma uNkulunkulu ekuthuma uhlale seduze kwakho, futhi akulwele kunoma yikuphi ukuhlukumezeka. Ngo-2008 ngisesebuhleni, kwaba nabagcotshwa ababengizingela njengenyamazane befuna ukuqeda ngami. Kodwa ngelinye ilanga sabona sekufika ingelosi, yathi ithunywe nguShembe ubaba ilanga, uthi angibhale phansi bonke laba bagcotshwa abangihlukumezayo. Sababhala phansi sinomkhokheli, babe bengu-11. Yahamba nephepha ingelosi. Emva kwesonto yabuya isijabula. Yathi ubaba ilanga uthi angibakhiphe ebandleni bonke laba bagcotshwa abakuhlukumezayo. Sengiyobakhipha-ke. Kwasidida lokhu kukhuluma. Sangazi ukuthi ingelosi izobakhipha kanjani laba bagcotshwa. Kodwa akwenzeka isimanga. Ngokushesha bonke bavukelwa libandla labakhipha phambi kwethu. Ababethi kumele ngidutshulwe, kwaba yibo abaphuma enkonzweni sebeqhutshwa ngezibhamu. Bonke baphuma ngabanye phambi kwami. Abanye bathi bephuma babefa. Abanye kwavuka amacala amadala baboshwa, bagwetshwa iminyaka ejele. Abanye bagcina beyimiphupho nje kwaphela ngabo. Ngithunywe ukuba ngibuyise bonke abantu ekukholweni okwalethwa kubantwana bakwa-Israyeli entabeni yaseSinayi ngoMose. Noma sekuyaye kubonakale sengathi angisajwayele ukushumayela ngoShembe, kodwa ngalulekwa yiyo iNkosi ilanga ukuthi njengamanje ngithunywa ukuba ngibuyise ivangeli lokukhonza uJehova, njengoba kwakwenza bonke abaprofethi. Uma sesiyazi indlela eyiyo yokukhonza uJehova, siyoqonda ukuthi uYeshua noShembe bangumoya owodwa owehlela emizimbeni ehlukene ngesikhathi ezahlukene, njengomoya ka-Eliya owehlela kuJohane nomoya kaMelchizedeki owehlela kuYeshua. Bheka amaHebheru 7:20. Angikaze ngikhulume noNkulunkulu njengabaprofethi, kodwa ukuhlala nengilosi kusenze saba nokuqonda okujulile ngobukhona bukaNkulunkulu nombuso wezulu, nokuthi nathi uhlale eseduze kwethu. Ukusebenza kwaNkulunkulu kumuntu akufani nokwabanye onkulunkulu. Abanye onkulunkulu bakhonzwa ngokuthwalelwa, okukwenza ukuba ngesikhashana ube nakho konke okudingayo. uNkulunkulu uma umkhonza ukuvikela nasezifeni,
Sibonile evikela lonke ibandla nemindeni yethu kwi-COVID-19 emva kokuba ingilosi isifundisile ukuthi asicele kanjani ukuphila kuJehova. Kodwa okukhulu kunakho konke, uma uyisikhonzi sikaNkulunkulu noma ukuluphi usizi, uyamemeza asabele, akukhiphe kulolo sizi. Ngo-2007 ngangihluphekile kakhulu, ngingenamali yokukhokha irenti. Ngathi ngibona kwase kufika ingilosi. Uthi-ke lo muntu wasezulwini, ngiyabona ukuthi nihluphekile, aninamali yokukhokha irenti. Aniyiceli ngani imali kubaba ilanga? Uzoninika ngoba uyanithanda. Yabe isithi ingilosi asinikele sicele imali kushembe ubaba ilanga. Nempela sathatha u-R20 sanikela. Ekunikeleni ngabika enkosini ilanga ukuthi ngicela imali yokukhokhela irenti. Ekuseni ngakusasa ngithe ngiya emsebenzini ngathola esikhwameni sami sekuno-R2,900 ongakaze usetshenziswe. Sithe samangaliswe yilokho sengisemsebenzini, umkhokheli wathi endlini kungene izinyoni ezimbili zafike zashiya u-R100. Imali yagcina isingu-R3,000. Emva kwalokho yafika ingilosi yabe isithi kithi, uShembe ubenitshengisa ukuthi uhlale eseduze kwenu ngoba uyanithanda, aninakuhlupheka ekhona. Kodwa ezulwini imali iyasetshenzelwa. Ningacabangi ukuthi nizohlale nithola imali ngomlingo. Ngawo futhi unyaka ka-2007 sathi siphuma empangeni kwawa isikhwama semali e-Ultracity. Ngaze ngabona sengisendlini ukuthi isikhwama ebesinemali nama-cards siwile. Sathi lapho sesitatazela sesishayela emabhenki ukuvala ama-cards, kwangena ucingo lushawa ingilosi. Yathi musani ukutatazela, isikhwama senu ngisitholile, ngasibeka phezu kwesigxobo esangweni. Sathi uma siya khona nempela sosifica isikhwama. Isifika kithi ingilosi ithi, lesi sikhwama sithe uma siwa kini sacoshwa umfana, wabaleka naso ukuze ningasitholi. Ngimsukele, ngambamba ngamephuca lesi sikhwama. Ngathi akusona esakhe. Njengoba sengishilo, ezulwini uNkulunkulu uyangenelela uma esebona umuntu wakhe esenkingeni enkulu ongasenamandla ukuphuma kuyo. Enyangeni edlule mhla ka-11 May 2024, savuka ngeSabatha saya enkonzweni yeSabatha eseNgwelezane. Sithe siyafika, kanti umkhokheli ushiye izingubo zenkonzo eThekwini. Kwafanele engangeni enkonzweni yasekuseni, wahlala emnyango. Kuthe sathume uSinakho ukolanda izingubo, umkhokheli wabona isikhwama esinezingubo zenkonzo sesiphambi kwakhe. Kuthe lapho ethuka wabona nengilosi uhlaleleni isimphambi kwakhe. Yabe isimthethisa ibuza ukuthi uhambeleni ukuya enkonzweni engagqokile. Yathi akagqoke engene enkonzweni. Ngithe ngimbona umkhokheli wayengena enkonzweni esembethe izingubo zenkonzo, kanti ingilosi isihambe yona yayolanda lezi mpahla eThekwini. Kunabantu-ke abacabanga ukuthi uJehova uNkulunkulu wethu ungamfanisa nabo bonke uNkulunkulu babo. Ngifakaza ukuthi uma uNkulunkulu umkhonza ngeqiniso, uyaye uluzwe uthando lwakhe, uzwe ukuthi nginobaba ongithandayo. Athumele izingilosi zakhe kuwe ukuba zikubheke, akuvikele ezingozini, futhi angavumi ukuba uhlupheke. Sesihlalile nengilosi kaNkulunkulu. Sesiyaqonda nokuthi ngokuthandwa uNkulunkulu kusuke kushiwo into enjani. Mina uyangithanda uNkulunkulu. uNkulunkulu uyakulwela kunoma yimuphi umuntu okuhlukumezayo. Kuthukuthele yena, kuphindisele yena.
Leli qiniso lifakazelwa incwadi ka-Exodus 23 verse 20 lapho uJehova ethi, kepha uma ulalela nokulalela izwi lengilosi yami wenze konke ekutshela khona, ngiyakubazonda abakuzondayo, ngibe yisitha sezitha zakho. Amen. UJehova usesibonisile ngokusobala ukuthi uba yisitha sanoma yimuphi umuntu oba yisitha sethu. Sekukaningi sibona uJehova esilwela nezitha zethu ngokusobala. Uma uhluphekile unosizi, kunyakaza zonke izingelosi, kufune ukuthi ungasizwa kanjani masinyane. Thina silibonile uthando lukaNkulunkulu saluzwa. Kodwa konke lokhu ngikukhulunyiswa yilaba bantu abangenwe ngumoya kaSathane, abathi uNkulunkulu akekho. Kuyimfundisoze ukuthi kuthi ngoba into awuyazi futhi awukholwa yiyo, bese ufundisa abantu ukuthi leyo nto ayikho. Ngiyazi ukuthi abezizwe basikhohlise ngezinto eziningi, kodwa uNkulunkulu onguJehova wehlela esizweni sakithi. Nemiqulu yeBhayibheli yalotshwa ngokhokho bethu, abezizwe abazi lutho ngayo. Akwazi-ke ukuthi kuthi ngoba abezizwe kunezinto abazihlandekezele bese siphikisa umsebenzi wokhokho bethu. Abantu abamnyama kumele beqonde ukuthi uJehova uNkulunkulu wethu wehlela esizweni sakithi sisaholwa nguMose. Kwasekuthi zonke izehlakalo ezabehlela behamba noJehova bazibhala phansi. Kuliphutha-ke ukuthi kuzothi ngoba ngokuhamba kwesikhathi abezizwe bahlandekezele umlando wethu, bese siphika nomsebenzi ongaka wokubhala owenziwa ngokhokho bethu. Izincwadi zeBhayibheli zabhalwa ngokhokho bethu. Inkosi ibusise enikuzwile. Le nkonzo iyatholakala ku-YouTube no-Facebook othi Rev Mpanza NC.